Umalume waphelelwa umsebenzi. Umama wamthanda, wamsondeza eduze, wathi akazohlala nathi lapha endlini yakhe, kanti useyimpela yena igodi lethuna. Kwathi ngelinye lamalanga ngithi ngiyovakashela umama egumbini lakhe, ngamfica umalume eyitika ngomama ephansi phezulu ephethe nevolovolo. Ngathi ngiyaqala ngiyabuza ukuthi kwenzakalani lapha. Wasengikhomba ngesibhamu wathi ngena wena, angazi umeleni lapho. Nami ngavela ngatatazela ngaqaqazela ngoba ngangiqala nokubona umalume eyibhubesi ngaleya ndlela ngaleso sikhathi. Kwathi ngelinye lamalanga ngahamba ngayoxoxela umndeni kamnganami, kanti nami sengivela igodi lethuna ngoba ngavuka ngendaba ezibuhlungu kusasa ngizwa kuthiwa bonke kamnganami bandile koyisemkhulu. Kwathi kufika namaphoyisa kamnganami, kwathi kufika amaphoyisa ngathi ngiyazama ukuchazela ukuthi umalume wenze lento nasendlini nokusinukubeza ngokucathi maqede lento eyenzizelese nje. Amaphoyisa hathi ngibuka phansi ngibuka phezulu, umalume wafika wathi mamiyekeni maphoyisa, lo muntu uyasangana nasekhanda, unokubona nezinto engabona umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga. Ngakho-ke kunzima kakhulu ukuthi nimkhole, hayi khulu into nje. Amaphoyisa akhetha ukukhuluma umalume kunokukholwa mina.